umuntu kade emteketisa kakhulu ubaba wakhe. Iqale ngokuthi umuntu kade emteketisa kakhulu. Ngokuthi lo. Yeah, that's a statement telling says, us more. So tell us ke ubemteketisa ndlelani ubaba wakhe? Ubemphathisa okweqanda. Maqanda. Ubemphathisa okweqanda ngoba ubevuka ayinele emenzile yonke into uma yekhona engayile emsebenzini. Ize ngisho ngithi mdala afanye ngabe uyafunda ukuthi azenzele. Kodwa ngendlela ubonakala umphethe ngayo ngeke azafuna ingane intombazana nakumele ukuthi uyiphathe kanje. Yeah, ngiyakuzwa ke lapho. So yakudina ke wena leyo nto. Useyangicika. Akukho kunye ubaba wakhe ayekwenza. Kukhona into okwenza ngisho ngithi mina ubemphathisa okweqanda, emphathisa okweqanda nje noma ngathiwa kade ngifuna ini. Ubeqala ngitshene ngosinuvu. Ukuthi ndena afuna ngiqale ngenzele usinuvu. Ukuba ugcina. Esifuna le mina ngenze ngiqaqale enzele usinuvu ukuthi ndena amenzele something. Thola ukuthi mina sengumuntu oseke emuva. Right, asibine sinibingelele ohlelweni lethu libizwa ukuthi isongeso le Black Life TV igama lami King Sicaka ngaloqa sithemba ukuthi abantu bayaphila. Ngami ngedwa ke khona intombi yaseSwatini Mamdepani sawubona ntombi? Sawubona nindaba njani? Sikhona njani ni? Hayi siyaphila phela sothini. Ngane yakwethu makuphila wena nje ukuthi icoso la. Ngiyabonga. Ngiphinde ngithathe lethuba kubingelele ngomkele imbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu luthi isongeso njengoba seshilo King Sicaka ukuthi mina I am umlangeni uMagasela. Futhi ngokukhulu ukuthobeka King ngicabanga sesithatha ithuba sibingelele usomncane ola isihambelo sethu sicele futhi ukuthi abingelele naye umbukeli. Bese yazisho ukuthi uba wakaba sifuna ukubaza abantu. Sabona Sithando njani? Oh mo. I don't know. Molo sis. Ake umoloshi. Molo unjani philile? Ngiyaphila wena unjani sisi? Hayi ngiyaphila. Ngiyacela bandla ubingelele umbukelo weBlack Life TV uthi sanibona ababukeli and then bese uzisho igama lakho nesibongo. Molweni babukeli igama lami Dunganovuyo ifani yami TikTok. Oh okay. Beautiful. Okay ngene sanibona nthi molweni. Molweni. Wenza kahle wena sis. Hlala la wazi khona impande zakhe ezikhona. Mina ngifuna ukwazi Sithando sami ukuthi yini kubeka la omncane kangaka ngikujaji njalo ngomnyaka. Kodwa sifuna ukwazi ukuthi fisa sikusize ngani la ekhaya kwa Black Life TV wayusibhalelile. Ndifuna nincede ukuba istigmata sami siyandihlukumeza asinivumeli uba ndincedakale kwezinye izinto asinivumeli uba ndidlale nabanye abantwana ngexesha endithanda ngalo. Kanjani manje? Stepmad? Yebo. Oh, ukhule naye vele? Yebo. Ways ubaba? Ukhulele kuye phela khona. Hayibo, ngakhula nayo stepmother. Ukhulele kuye, ukhulele kuyena. Oh, that's thank you. Ukhuliso yena. Abenikade ndihlala nomama then bese wasweleka umama then bese ndahamba ndayohlala nestepmother notata. Oh shame. Muneminyaka mingakho uqala ukuhlala naye? Benginga-12 years. Okay. Oh yeah. Oh, and then ubaba uphi yena? Baba no 3 years washona. Oh shame mntanami. So bona likhulu yo. Akulula ukubuka abazali bakho behamba phambi kwakho. So inibangane stepmother? Stepmother ngiyathanda ukudlala ibhola kodwa ma kumele ngidlale ibhola alingivumeli ngiyathanda ukuya emhlangeni kodwa alingivumeli ukuthi ngihambe nezinye izingane. Hawu. Like lento yokuhlolwa straight ngentombi. Yebo. Akathandi uyohlolwa. Yebo. Hawu kuyigugu kanje kubantu besifazane lokho. Uvela athi emphakathini akuvumelekile ukuthi ngihambe khona. Awuhambe nje emphakathini wena? Akanivumelanga ukuba ndihambe ndiyohlala nabanye abantwana uthi unikalela ixesha loba ndibuye ngabani endlini. Ngoku iba ingxabano ukuba ndabuya ngexesha engathandanga ngalo uba ndinajabula nabanye abantwana. Mana ke ngane yami wena ufuna ukubuya sikhathini ekhaya mhlawumbe ake ngiswe ngawe. Wathiwa nje ubuya ekhaya ke nje uvakashile ufuna ukubuya sikhathi. Sikhathi usibona singcono. 5. Yena ufuna ukubuya sikhathini? 1 ashayisini. 1. Ngoba uyafunda nje isikolo siphuma ngo1. Mhlawumbe usho phela mengafundi ngama weekends Kodwa for the fact esikoleni kodwa uyadlala uyawenza ama sports lebhola olithandayo but meke uyodlala uyakuvumela ukuthi uhambe? Akangivumeli ukuthi ngihambe ngiyodlala. Ugcina nje ngokupractice? Yebo. Ukurehearse yo. Ubona nabantu abajwayele uyasaba nje uyathuka.
kodwa uthathile isibini kusho ukuthi yazini kulula ukubhala ngeke ngibona abantu abashayi Mm. ukubhala kulula Yeah. indlela abakwazi ukuthulula ngayo inhliziyo zabo but when it comes to talking abakhoni kodwa lento ayibhalile kufanele sisebenzise sambe naye Yona, because yena straight. ufuna simsize phela ubhalile yabo kunzima ukukhuluma naye umbuze emgoma. so sithando sami uStep Mari uyazi ukuthi sombiza naye abela njengoba ufuna sikusizele kuyena uma ucabanga ngazoba njani i-relationship yenu menibuyele ekhaya Uzofika angithethise manje ngifike endlini. shuthi nafanele senze sure kaphinde akuthethise nawe ngeke uzenze into wrong angithi Yebo, uyalithanda ibhola yebo, uyathanda ukuhlola yebo, uyakuthanda ukufunda yebo. kodwa kuphela ufuna nawe ukuthi ukwazi ukuyodlala mubuye esikoleni uyowenzeni ekhaya Ndibuye ndenze izinto zasendlini. bese uyahlala-ke ufundi Yebo. kuhamba kanjani kodwa esikoleni othisha bake bakubuza something about la because othisha sebeyakwazi manje ukubona ingane imi ingakhululekile Yes. njengoba umona nje yamonta uyingane vele ese Ukuyicloser. and izomshaya lento mekhula ngoba emsebenzini asimdinga umuntu othe bese iqasha fanele sikwazi ukubona ukuthi uzokwazi ukukhula yini la Ngizokwazi ukukhula. so ngibuzele esikoleni abakazi othisha babuza ukuthi indaba ungayodlala ucele ngokureheza Bake babuze qha ndike ndibaxelela uba umamncane wami endidlala naye endlini ngiyada nivumela uba ndihambe ndiyodlala ibhola. Bangathandi bandidibane nabanye abantwana. ukudi kodwa wena ebholeni sithando sami Yebo. dlala namba ba Ngidlala u-GS. yini u-GS ke Yini ukuthi yes, uyashutha Shoot. oh udlala ibasket kulokhu netball. Yebo. Hayi oh ibhola bengithi soccer. soccer Netball. Angiyazi masokhuluma Oh. ngeshooter ukuthi hayi netball. ngiyaqonda baba GS hayibo What is a GS ke? kwa mina ke netball angiyasikhohlwa ukukhuleka anyways king ngicabanga Yeah. ukuthi azama ukumsondeza usesomdala uhlale phezulu kwakhe sibuza ukuthi kwenzakalani yini because asiyithandi ingane oh yeah Ungakhuluma umuntu ezobuye ufuna ungiqhatha nawe. Sihambeni somthatha uStep Mother sezwe ukuthi ithini into yakhe. Okay, sifuna sinamukele ke esigabeni sethu sesibili sohlelo olubizwa ukuthi isongeso. Isigaba sethu sokuqala ke siphethe ngokuthi sizunana lo liseduze kwethu echaza isitori sakhe nemndlela yena azizwa ngayo ngoStep Mother wakhe. Kodwa ke siqale ngapha kuMamDepana Ntombi sesibuye. again yes esifuna ukwazi ukuthi ngempela kwenzakalani Yeah. and mhlambe sokwazi uqhama ne-solution of which kubalulekile kakhulu kuthina kuya-Black Life TV ukuthi sisize abantu asicinde nje ukulala indaba zabo basanda indaba Yeah. kodwa suke sibone ukuthi singakwazi yini ukusiza Akusiwona wonke umuntu onondaba. yabo oh wow It's a rhyme. ngakhulu ukuthobeka ngicela ukubingelela ngikwamukela ohlelweni ma sawubona njani sakubingelela rather Ngiyaphila njani? siyaphila Asibona, sithanda Athi Sa- ngiyaphi? siyacela bandla ngokukhulu ukuthobeka ubingelele umbukelo we-Black Life uzisho ukuthi uba igama lakho owakabani isibongo bese ufaka unqi lapho uthule du Yeah. Igama lami nguNtombi ngwamaJozi Sibongo. Joes. siyabonga kakhulu king ngicabanga kubalulekile ukuthi usisi omncane ngiyasithandwa sami ukuthi ngeke kube lula ngeke kube lula king uzotatazela but kubalulekile ukuthi uma umazisa ukuthi yini ekulethe la mhlawumbe nje uma ungaqala ukuthi izinto ey'balulekile oy'thandayo ugcina ungazenzi iziphi Mama ndikubize apha ngenxa yoba indlela ondiphatha ngayo ukuba ndithi uma ndidlala ibhola esikoleni kumele kanjwe kuyodlalwa kwenye indawo ungandivumeli uba ndihambe ukuba ndingahambi uba ndiyohlolwa kwenye indawo ndihambe ndiyohlala nabanye abantwana ndihambe umhlanga ungandivumeli uba ndihambe ingakho ndibhalela kwaBlack TV uba ngendlela ondiphatha ngayo. Ngikuphatha kanjani Sinovuyo? Ngoba ngisuke ngikule nto ngikukhusele ukuthi andeni ungabonakale udlala abafana la ngaphandle. Angive nafuna uqoqeke njengentombazana. Yebo ma, indlela ondiphatha ngayo andivumeli uba ndihambe ndiyodlala nabanye abantwana ngaphandle lokhu undivalela endlini ixesha elinintsi. Njengoba uthi mase sewuhambile uhambe kuthiwa ukuthi uhambe ungashayelanga ungagezanga zitsha ungenzanga lutho. Intombazana ibonakala yenza njani kanti? Mama Intombazana ayihlala endlini yenza umsebenzi yasendlini kahle kahle umfana noma uyintombazana noma uyini. Ndintombazane mama, into endingayithandiyo ukuba ungandivumeli uba ndihambe ndiyohlala nabanye abantwana qha kuphela. Uba neento endizithandayo ukuzenza ungandivumeli uba ndizenze. Angikaze ngakuvumeli mina. Angikaze. Yini uzongibukisa ngabantu la? Kancane. Yini yenza ukuthi umbuzo ukuthi uyintombazana noma umfana? Ngamngabaza. Hayi ngisho ngoba phela into enzayo akaqondakala ukuthi intombazana noma umfana ngokuvesana ahambe angabuyi.
kokunye ngesinye isikhathi mengifika mhlamba abufike late endlini mhlamba angenela ngabonani ngimbuza ukuthi angimkholo uphuma ngiyaqolisa. Angimkholo mali engane ayiphumi. Yeah. Lengane Uyayibona ayiphumi. Ike ikhuluma. yaphuma wasuyayistopha noma ayikazi uyivumele ngoba usucabanga phela yabo wena istatement sakho michaza Hey. uthe wena usukumkhusela. So umkhusela ngoba khona sekakwenza ongasili lengane ayikhombisi nje ukuthi ike yaphuma before. lo mntwana akalaleli ngoba wazisisa akalaleli lo mntwana Ngempela uyinto nje intombazane ehamba nje ehla inyuka ufuna ukuhlola nalapho kusuke umntana. ngimsondeza endlini ukuthi akahlale endlini abhekane ney'ncwadi alento afunde ngoba uyafunda Uthanda nokuhlola umntana ufuna ukuhamba Yes. umhlanga nalokho awukubona kuyinto e-right. angikaze ngimalele ukuthi mengabe yohlola Pho indaba engayo yokuhlola. awukazi uyikohlola wena Mama makanjiwe kiwe emakhempini wena undivumeli uthi ingxaki ngizayo ebafaneni yileyo nto endingayithandiyo. Noba unganivumeli uba ndihambe ndiyodlala ibhola nabanye abantwana yileyo nto endingayithandiyo ngawe mama. Uloko undivalele ixesha elinintsi endlini ndingaphili nabanye abantwana. ngeke uze uhambe phela ebusuku ngoba uyintombazane Indaba uthi ufuna ukuhamba ebusuku akwathi ufuna ukuhamba ebusuku akwathi ufuna ukudlala ibhola ebusuku. Andikazi ndithi uba ndifuna ukuhamba ebusuku. mayethi uye emakhempini chaza ukuthi endena phela amokhentshwa ebusuku Kodwa lapha uzohamba ebusuku Sekhona omama nje abadala abagada iy'ngane. hayi ngeke angikholelwa mina kanjalo nami ngakhula ngesikhathi sami intombazane angazi ukuthi ngo-6 seyingaphakathi Oh yena cabanga yena ufuna ukubuya ngo-5. Wena usho 6 isikhathi eside ushilo phela umntwana ukuthi yena isikhathi sakhe sokuthi abuye meqeda ukubuya esikoleni alungise izinto zasendlini emva lokho ayodlala. Abuye ngo-5 wena uthi akufanele kushaye u-6. Kwenzakalani ma khona into oyicashisayo mina engayithembi engayikholwa kahle. nanokuthi ngakhona thina ngesikhathi esikhula ey'koleni nakunalento yama-culture Yes. and ama-culture I think asisiza kakhulu Mhm. because phakathi kuma-culture uthola ukuthi abanye benza inkondlo abanye benza umculo abanye benza izulu dance abanye kuyahlukahlukana leyo nto yenza ukuthi noma ngathiwa iy'fundo ziyakuhlula kodwa kube khona into active kuyona abaziyo ukuthi uma sikufundisa ekufundisa ethi and then one day ube yi-choreographer one day ube yi-songwriter one day ube into ukuthi okuyinto-ke namhlanje engibona ngathi ayisenzeki kalula so kodwa yikhona izinto ey'fana nokuhlolwa okuyila intombi efunda khona ukuthi intombazane iphatha kanjani kwenziwa it's not about ukugcina umntombi bayo kodwa kodwa There's so much. umuntu nje oke wahamba indaba yokumhlanga nokuhlola uyazi ukuthi intombazane iphatha kanjani intombazane kufanele ima ekhuluma amagama ayagcine la angafiki la cause lokho kwehlisa idignity yes to nje ukuba intombazane so lezi zinto ey'funwa ingane efuna ukudlala ibhola into eyizwa ngaphakathi so wena mama uthi ingane uvanze engafuni ihlale ndawonye kodwa siyibona ebusuku le ivalelwe endlini ihlala ndawonye what is story behind yini le kwenza ube umzali angazi noma ngathi protective noma wenza overprotective. I don't even think ukuthi she's overprotective. I think I know what's going on but angifuni ukusho ngifuna ukuzwa ngayo ma. Ngicela ukuthi asitshele because kuzoba ngathi samleader no samjudge futhi because azikho right ezinye izinto engicabangayo. Mhlawumbe unama reason futhi so yeah yaziveleze umzali kubalulekile ukuthi ingane yakho kodwa lokho sakuchazile ngiyakubona ukuthi uyamprotect ekutheni namfuna abafana but ufundiswa uba endlini uyamfundisa yini izinto zokuthi uyiphatha kanjani umuntu wesifazane ngiyamfundisa ukuthi uyakufundisa sendo sami Cha akangifundisi isikhathi esiningi. isho ke hayibo ngiyamfundisa ukuthi endena ufuna intombazane aziphathana njengentombazane nokuthi lo kahle kahle umuntu kade emteketisa kakhulu ubaba wakhe iqale ngokuthi ngokuthi umuntu kade emteketisa kakhulu ngokuthi lo that is statement telling says, us more so tell us ke ubemteketisa ndlelani ubaba wakhe ubemphathisa okweqanda maqanda ubemphathisa okweqanda ngoba ubevuka ayinele emenzile yonke into mayekhona engayiki emsebenzini ize ngisho ngithi mdala afanye ngabe uyafunda ukuthi azenzele kodwa ngendlela ubonakala umphethe ngayo ngeke azafuna ingane intombazane nakumele ukuthi uyiphathe kanje ngiyakuzwa ke lapho so yakudina ke wena leyo nto useyangicika akukho okunye ubaba wakhe ayekwenza kukhona into okwenza ngisho ngithi mina ubemphathisa okweqanda emphathisa okweqanda nje noma ngathiwa kade ngifuna ini ubeqala ngitshene ngosinovuyo ukuthi ndena afunane ngiqale ngenzele usinovuyo ukuba ogcina esifuna le mina ngenze ngiqaqale enzele usinovuyo ukuthi ndena amenzele something thola ukuthi mina sengumuntu oseke emuva
uyena umntwana osebonakala esemhambisanga phambili. Ngiyakuzwa mama. Kodwa-ke Igcine nami seyinokungicika Yeah. lokho, kodwa-ke ngiba nokukhathazeka mase selento kanje ngoba kodwa shuthi usiyabona ukuthi nami nguba umuntu onjani, shuthi nami sengiyavela ukuthi ngumuntu onjani, shuthi umuntu onjani? ngiyaxolisa lapho. Cha, ungaqala ngokuxolisa. Ake sizwe umuntu onjani ngoba uthi wena Ngathi uyawuphakamisa sisana. useyabona ukuthi umuntu onjani, thina sikaboni umuntu onjani, sesifuna ukuzwa ngawo, asifuni Ungawehlisa ukuyibonela umbhobho mama. ngoba ukuyibonela kuzosenza asiyome izinto ongasizona. Umuntu onjani? Hayi bekade ngicikeka ngendlela kade emphethe lento engiphatha ngayo mina, kodwa ingane yakhe ebeyiphatha kahle. Ingane. Njengoba evuka ayinele ekuseni kokunye asuke lapho noma ngabe wenzeni, mengithi usibani wenza ukuthi athi wena ukwenza ingani lokho. Kusho Thola ubaba ukuthi wakhe. mina kusho ubaba wakhe, thola ukuthi mina vele senguwumuntu okemuva ongasathandile ukube zangiphathe nangesandla. Aza kushaye. Ima-ke manje phela i-relationship yakho leyo ayihlangene nengane. Yes. Wena yini eyenza ukuthi kube nzima kubaba ekhaya? Umqome kanjani umuntu mfethu ongakwazi ukumtshela ukuthi kodwa baba kwenziwa kanje, fanele kwenziwe kanje? Uyazifihla phela umuntu uma ngabe esaqala ukukubona, akavesane avele ngaleso sikhathi. Nashada nobaba. Sashada. Mhlawumbe nithanda nesikhathi esinganani before nishada? Besithandana ilento isikhathi eside nje, bokuyiminyaka emingakho ewu-8. Wena yonke leyo minyaka ewu-8 before you get married awumboni lo muntu usikhonte wrong? Cause ngeke phela umuntu ayifihle forever. Hey wecasha lo. Ayikho leyo nto, awungeke. Ofezicashisa. Wena nje Seveza oyifunela njengomuntu umuntu. right. Beziveza njengomuntu. 8 years king. Ngoba kahle kahle ishinga. Kahle ingane kade ingahlali phela nami. Yazi sometimes enye into i-reality yomuntu ivezwa njengoba esho ingane bengahlali, ivezwa isigameko esithile. Ama circumstances. Mhlawumbe ingakho-ke ebone late ngoba ingane bengekho eduze. So mase seduze la realize khona ukuthi lo muntu ngiyi-second option kuyena uma ecabanga izinto, akacabangi lento. So mina ngifuna ukwazi ma ukuthi-ke wena njengamanje wenzani ma ubona le ngane, ubona ubaba wayo, ubona iy'nhlungu ezenziwa ubaba wayo kuwe. Ngiye ngicabanga ngendlela kade engitreat-a ngayo nokuthi uyafana naye. Ufana noba manje Ufana nobaba wakhe manje ngendlela kade engitreat-a ngayo. Ingane efana kanjani? Ngithi ngendlela kade engitreat-a ngayo ubabakhe. Uvele imubona ingane ikhumbuze. Inkumbuze yena. Ngoba akasekho futhi naye. Kusho ukuthi usamdinelo la baba lo washona owawuthandana naye washada naye. Hayi izenzo zengane into ebangela ukuthi kube njalo. Konke ngekho right. Ubaba kade ethanda ingane, so ingane mengahlangene ukuthi ubabayo uthini. Like ingane me receiver because umntwana ubaba menza umsebenzi wakhe as ubaba enganeni. So wena lokho kade kwenza bekuhlukumeza ngoba engakubeka indawo. Kahle uthi menika i-competition nengane ngokubuka kwakho. Ubudlelwano nabantu nabo nobaba nengane, wena do you have ingane nobaba vele? Awube ngitreat-a ngendlela ebhedayo. Okay, unaba abantwana sandwa sami nobaba lo. Hayi anginayo. Okay. Kuningi esingakwazi ubaba Yes. so unfortunate akekho ukuthi sim-interview and find out ukuthi ngampela yini eyenza ukuthi lo mama azalimale kangaka. Ngenze sinobaba behavior ngale ndlela. Abantu besilisa they're very protective of ingane zabo, most especially mekumuntu wesifazane, because they believe ukuthi ama-princess fanele bebe soft batrithwe ngendlela e-right. Ungathola ukuthi umama umenze ebudlalweni ubone ukuthi lo ngathi akazizwa kahle indaba engane yakho, ugcina usuthi usuyidefenda ngoba uyabona vele ukuthi lo akayiphathi kahle ingane yami, mengingafi ingane yami ngabe senkingeni. Angazi. Isinqumo sokuthi ingane zizohlala nani ngoba eseni nobabili noma wezwa ngobaba ngithi ingane sizohlala nawe ngale kuthi exoxisane nawe. Ngezwe ngaye ngoba esengitshena ukuthi ndena umntwana uzobuya azazohlala nami. Uma wakhe akasekho. Enye into Queen, enye nje challenge sinayo okufanele siyibheke njengamadoda ukuthi umuntu wesifazane wakho maybe mhlawumbe ingane senizame kaningi ayiveli eyakhe. Exactly. Awukwazi uzomlethela ingane yangaphandle ngoba ngeke ayamukele ngendlela noma ezama, kodwa uzoyifila engazi ukuthi akekho ndawo because akakunikeza ingane. Engathi bungamlinda aqala abe neyakhe. Mengabi naye yakhe kuphela 8 years engazali. Mangabi nayo yakhe phela xoxana. Mesixoxa mina bese ngikhombisa ukuthi ngoba ngineyinkinga zami angifuni emntwana la ngoba kuzoba ngathi umthanda kakhulu mina Protect ngenayo. umntwana wakho kungamlethi.
ushonile uma umntwana enze njani umntwana ahlale nezihlobo ekhona babakhe ephila Yabo ezezinto ziyadinga ukuthi noma ngathiwa ke umuntu akavumi ukuthi ulethe umntwana kodwa thola indlela yokuthi umenze abe khapha. Yabo mina I believe ekutheni entweni ayishoyo noma ngingavumelani ukuthi ahlukumeze ingane but ukuba wabula bezomthetho uhlulekile ukwenza ibalance because lento ifana nesithembu. Abantu besithembu bazokutshela ukuthi ukuze amakhosikazi abe right akwazi ukuthenga imoto lapha ngapha wakho 1 room. fanele ubalansise Wenza labo abantu badelelane babo Bangazondani. omunye ayibone phezulu kunomunye. Yabona? So indlela uma azizwa ngayo uyenza wrong mase ekhiphele ingane ingane ayithu mangibaba uthi ayiphathe ngendlela ayiphatha ngayo. Wayiphatha ngendlela ayiphatha ngayo ngoba ubaba futhi wenza ubaba usukenza ukuthi ingane ingathemba amanye amadoda idlule yena 100%. Yabona? Yeah. So kodwa ibalance imshayile ukuthi abalansise ukuthi lo amkhethi uthabo umkakhe nengane yakhe ayizala ngaphandle ukwazi ukwamukela negcikeni ngezinto azenzayo zizwana. Sometimes uma uyindoda nje ukuze ingane imjwayele uma ufuna ukuyinika imali kodwa nikeza uma ayonikeza ingane. So izokwazi yona ukuthi inikeze uma kanti imali iqhamuka kubaba. Akuyona umsebenzi wami ukuthi ngisho ukuthi yabona ke mfana le mali eqhamukayo uyinikezwe uma uyinikeze uma wakho mamdepane cha. Kodwa kufanele ukuthi mina nginikeze wena bese wena uthi fana asame ngiyokubhela amateki. I-choice yakho ukuthi imali iqhamuke kimi akungaveli lokho. Yabo iyona into ke yenza ukuthi kube nebalance More especially ingane mina ngazali. abangaqhamuki ndawonye abanegazi engafani ubahlalisa ndawonye. Yeah, true. So I think mina ukuba bekhona uba besombuza ezo zinto but akekho. Kodwa-ke sisilungisa kanjani lesi simo because uma ulimele walinyaza obaba ukhiphele enganeni ingane iyakhula soba nengane edamage engeke ikwazi ngisho nokuyosebenza noma ngisho yena ngenhliziyo yakho ukuthi izokwazi ukusebenza uzobe apply kodwa make ama board meetings ngiyakwazi ukuthi ayithuthukise ngendlela because vele ujwayele ukuba avalelwe into ayikhulumayo vele ubonakala into ezimbi because isikhathi esiningi umuntu uma ungamthandi amagama azosuka kuwena ekuyena azobe engekho mnandi and enzani kulomntwana. Into ebalulekile uma ufuna yazi one ingane iyadinga ukubona abanye abatwana bedlala idlale experience lezi zinto lezi ey'light nje zokwazi ukuthi njengengane kuyadlalwa ungathithizi. Iy'ngane ezinye zilazi igama lingalo zithi loyana njengoba esho ngithi lo zithi igama lakho bani once yanabantu abayazi ukuthi iyakwazi ukuxoxa nabekhululeka whatever eyinkinga kuyona iyakwazi ukuthi ihambe yodlala kubuye sekurelevekile noma sikhuluma noma ekhuluma ngephesi ye-anger. Number 2, isport sisiza ekutheni umntwana uba active emqondweni 100%. akwazi ukuthi mayelala evuka ekuseni evuka esikoleni avuka umqondo nje ukulunga ngathi ngiyofunda manje ngiyokwenza lento njengoba sesichaze nangeyintombi ukuthi uma decide ukuya entombini uzofunda lezi zinto ezomsiza esengasekho ma emhlabeni esekhula yedwa akwazi ukuthi uma wakwangisiza ngezinye indlela namama wenza okuhle la ubhala incwadi ukuthi kuxoxwe ngawe kahle mhla usungasekho and enye into kuwena ke qobo lwakho yonke amapheni enziwe ubaba ongasekho kufanele ukuthi wena uwafunda ukuthi udlule kuona wena uqonda nabantu ahleza khuluma ngabo khwini ocwepheshe ngalimala la wenza ukuthi mhlambe nokuba nomntwana ukwazi ukuthola umntwana ufuna ukufunda ukuthi umuntu ongamthola umntwana ofeyisana kanjani naleyo nto. Yabona ngoba just imagine kuba bekuyingane yakho le ikhule sayiphatha isimo sifana nesakho ngaleso senza kuyena uzofila kanjani. So for me I think ilokho uyayizwa mali into ayichazayo King ngiyayizwa. iyayidouble sense ubulala ikusasa lengane yeah ungayidinelwa ukwazi uyiqoma ingane waqoma ubaba wayo so whatever ubaba wayayenza kuwena kwakufanele mengalungiseki uphume kulo budlelana kusuke ngaboni obakho then ukuthi uthandane naye ubumbona siningi izinto ezirong azenza ngisho noma senishadile mhlambe ke kwase kunzima senishadile but mase kufika umntwana angazi noma afika senishadile noma afika ngashadi I don't know. Okubalekile lengane asidinga ingane damage ngoba siba nama relationships engathi awekho right uthola umuntu right from far umsondeze eduzane toxic damage indlela akhule ngayo so wena sonomsebenzi uthi manje fanele ukhanselishe umuntu omdala yabo lengane nje ngeyiphi izothi umuntu ba how indaba ukhulekile ngikhulekile ayikwazi ukuyi-express and iyabhora umuntu ongenayo impilo bazodlala ngayo because that's how lokhu yayithithizela because yena akazi abone lutho emgaqweni akazi kwenzakalani kuningi nje bafethu esinganifundisa kona okubalekile ukuthi ingane ukuthi amasipasi noma uyivalele noma ungayidrive yise esikoleni kodwa make sure ukuthi ayisupport kulezi zinto ezenzayo esikoleni ave kumnandi ukuthola isupport from ekhaya kodwa ngicabanga ukuthi to be fair bayidinga i-counseling yala ekhaya proper nabangani futhi bayasiza yazi guys
Munabangani aba-right uyakwazi ukuxoxa nabo ngaphandle usiyocephesha cause uyakwazi ukukhuleka umngani wakho even though ezeyixoxa-ke iy'ndaba zakho kulanga. Manje labayana abazazi ngeke bekuxoxele muntu. Yeah, otherwise kanza ukuthi asithembe ukuthi nani nitholile nikufunda kodwa-ke ningasilekelela nani ukufunda ukuthi yini enye engenziwa between umzali osuke ngeyona ingane ngqo eyakhe namapheni asuke ebhekene nawo nomuntu ayeshade naye noma ayethandana naye sedlulile emhlabeni ukuthi engaphilisana kanjani nengane step daughter step son sakhe ukuze akwazi ukuqhubeka nempilo. Queen, Mina ngicela ukuthi uma singayishiyele ngale even though soyenza mhlawumbe thina omunye umsebenzi after this yabo ngiyacela sandwa sami ngifuna ukwazi from you uyayisola ngasenzo sakho noma siyakubhedela sifuna ukuthi mase sihambile ingane iphinde ibhekane nobuwesi ukuthi usubhalela abantu uyayisola mfethu ngicela angazi angifuni ukuthi ngicela uyisole kodwa uyayibona kodwa uthi wrong kanganani lento Hayi ngiyayibona ukuthi irongo le. and ingashintsheka yayibo Ingashintsheka nokuthi endena ngiyabonga nokuthi nibonakala ningiluleka. Wami nami bengingaziboni ukuthi nginephutha. akekho umuntu omtshelayo ukuthi ubehave kanjani egcekeni Hayi bengakaze ngitshene umuntu. mfethu mhlawumbe uma ungase nje wenza iqiniso ngicela uxolise because you've done a lot nengane nayo izokwazi ukuzizwa yabo umuntu umexolisa ekwazi ukubona iphutha lakhe even though umzali ngiyavela wahleka abazali abathanda ukuxolisa asike sikwenze kanje kuyaxoliswa nasenganeni mwenza iphutha sicela uxolise Sinovuyo. Ngiyaxolisa mntana. Ngixolela nami ma. uzokwazi ukumxolela umasandwa sami Yebo. uzokufunda kodwa ngoba mhlawumbe kusakuningi esazokwenza nizama ukuxolelana babe right king sengidile ngifuna ukusho lokho angithandi ukushinga izinto ezilenga kuyangibhora kanza ukuthi asibonga kakhulu nisale kahle sibonana ngokuzayo. siyabonga Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.